uyabona nje Mroza uselapho konakele kakhulu ngoba ubheka laphana ngendlela abantu abadlala ngakhona lezi ingoma ko YouTube, ubheke ngendlela abantu abathenga ngakhona kuma iTunes, ko Deezer, ko Spotify, kuzona zonke izinkalo. Uyabona ukuthi ngempela bayithanda indlamlenze, bathi nangumfana osiculelile kulo December, bathi nansi album yonyaka ka2022. Siyamangala ke ngoba lo mfana ubusy, kodwa futhi uyakwazi ukuthi ethe busy aphinda siphakele lokho esizokuthanda sikudle singama Blue Nation, singabathandi bomculo wonke jikelele kaMaskandi. Bona nje hayi itshe leli ngeze ngakhumbula ingoma yami lapha track 6 ethi awubambe itshe awubambe ngeze Mroza uselapho ngisebenze kakhulu nabafowethu abahlukahlukene ngoba ukhona uThibela umfoka Mpungose, ukhona uFalaba eSkinxini, ukhona uThuthana umfoka Ndlovu eDeskini, bese bakhona uLuve umfoka Dubazana, kube khona uSiphesihle umntakaZulu, kube khona laphana uMadoda umfoka Ntshingila, kube khona uChinimuso umfoka Zuma laphana ku track number 11 kuBeskid, kube khona uBamakhude kuBeskid, kube khona uJJ kwi-keyboard, kube khona uBaphatha kwi-keyboard, kube khona uNyoni Emhlophe laphana futhi enkostinini. Ingoma zo14 seyiphelele, zithandwa kakhulu ingoma. Sikhona ingoma ezithi usizo lwabantu, siyogcina sinqaba usizo lwabantu, umuntu mayikusiza uhambe ekhuluma thina imbona nje wasizwa yimina. Kube khona ingoma laphana ethi ukube kuthiwa angizange ngisize umuntu emhlabeni ngabe kanginasitha, ngibona nginesitha njengoba ngasiza umuntu. Zikhona ngempela ingoma zithi ngentshukantsukane, khona ingoma laphana zithi balelo ntanga mina kangilele bothi ngithwele kodwa. Album isondele kakhulu, ngiyathi siqhwaga ke se-album lesi ngoba le album ithema uma ngabe iphuma yavele yahlala ku number 1, kuyangena ingoma ezo10 ongaze kuze kwenzeke emlandweni wami jikelele. So kunengoma laphana Mroza esisuse ukukhuluma noma ine debate enkulu. Mangithi mina umuntu onengane uyawakha umuzi, uyashelwa futhi uyawakha umuzi, i-track number 2. Ngithi mina umuzi wakhiwa ngamathanga noma ngobuhle, ufuna umuntu onengqondo. So ke abantu abaningi kuphambene imoto laphana kuyehliwa kenyoka, bathi abanye hayi manje lapho sekweshelwa intombi zethu noma bengane bethu emakhaya, bathi siyehla siyogada oma bengane khona ke thanda kakhulu engibona ngempela ukuthi ilokhu ihleli ngempela kuma top trending ngendlela eyisimanga. Ngiyathokoza kakhulu, ngibonga ama Blue Nation enduneni zami zonke. Uma ngisuka la ngizolibangisa workshop, ngiyamema futhi ithekulonke bonke abazolethe abeze workshop abantu sizojabulela le album. Kusasa ngizobe ngiseJipi sithi sibungaza nje le album, sithi le album ilwenzile olukhulu ngoba igijima ngendlela eyisimanga. Mroza angaze ngempela kube kukuphi bathi abantu siyehla, sokusela ivike lodwa nje behlele emadrobheni kulelia bathi siyehla zonke ama garages, zonke imoto zobe zithi ikhaya lami leli, zithi umuntu onengane uyashelwa, zithi awubambe itshe awubambe ingeze. Even uma ngabe futhi uzophinda ubamisane nohulumeni kwakhiwe isizwe, ngoba ayikho into ebaleke nje ukuthi sakhe isizwe sakithi. Njoba nathi nami ngibona engomeni zami ngegqugquzela ukuthi abantu abasu ukushayana ngoba abasukuhlukumezana abantu, ngoba ukuhlukumezana akulakhi izwe lakithi. Mroza ngithi ngempela lokho enikwenzayo kuhle kakhulu. uNkulunkulu anibusise uSABC wonke nabantu bonke bengilalele. Ngiyafisa nje ke ukusho Mroza sengivala, lokusho ukuthi